Wemzala. Yeah mzala. Yeah mzala, lalela ke mzala wami engimthandayo. Ngikuphathele enye incwadi la. Ya, incwadi zangampela mzala eyifundwa yabona yeah, the real book readers. Yayizwa leyo eyifundwa yithini? Izifundiswa ngamanye amagama. Yeah mzala, ngikuphathele enye incwadi la akhohlwe lento loyifunda lapha. Hayi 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 lofundani msangano mzala. Mzala. La ngiphethe i-Night Dog by Njabulo Gomo. Yayizwa leyo nto. Bamba kanje. Night Dog by who? Njabulo Gomo. Yeah, hayi ke enye yenceku ke le esiphila nayo khona la endaweni. Yayizwa leyo nto leyo. Abi. Awushoyo mzala. Ikhuluma ngani leyo ncwadi yakho leyo timnandi? Hayi no lalela-ke mzala lalela. Yabona ke le ncwadi le yabona le nkinga esilosibhekana nazo la endaweni mzala nje. Yabona zonke le nxushunxushu eyikhona la. Ikhuluma ngazo-ke le ncwadi. Ikhuluma ngazo. Ima-ke mzala mana. Ucela uNjabulo Goba obhale le ncwadi uhlala kuphi? Oh, hayi uhlala khona la. Wase uthi leyo ncwadi yakho ikhuluma ngezinto ezenzeka kuphi? Khona la. Mzali uyabona kodwa ukuthi lo muntu ubhala ngey'nkinga zethu. Hayi nale mzala mani. Yabona indlela osuyibeka ngayo le nto. Angiyithandi. Kodwa ngazi uqinisile. No mzala lalela. Udinga induku lo baba. Uyabona? Funa nje ukushawa nabe. No yazini mzala. Ithi ngiphuthume kuyena manje lo baba. Yeah. Siphi sakhe la sami futhi. Yeah, futhi yeah. Ngimbamba ngezandla. You. Ah, wow. Nangu uzwane. Ah, wow. Uzoboleka imali ke. Ngizokwenza njani? Yazini. Yabona uma efika. Bayangena. Mase ngiboleke kuqala. Yeah, plan. Yeah, wezwane mfethu lalela. Awungibole ku 200 lapho. Yazi ngizwe yonke into okuyihlela lapho mngani wami. Ngizwe yonke iplan yakho. Hawu. Kanti ufike nini lana? Hayi no senginesikhathi ngifikile. Kuyikona nje ukuthi ngidumele man. Hayi ngidumele mngani wami. Yena nto ngicabangela yona lena kanti. Ayazi, hayi ngimasane ngihambe. Hawu usuyaphi futhi yena? Usejikela nini manje? Yabo. Bezofuna yona imali. Ngambamba kuqala. Yozwana. Khohlisa ubhubhane. Ah, yizwane. Ithi ukuhlehla kancane phela khane ngizofaka. Hey, yazi bankulu kanjena manje. Ey, usukubalisa zwane mani. Hawu. Ima kahle mani. Ayifuni ukungena uma unganjalo. Hayi okay, faka. Nasoke. Hayi bo, Hey. Wasibonga umsendo kuhle komuntu obejaga umphakathi nje obegangile. Kwenze njani pha? Hey. Hey ubarazi. Asizone kathi asebuyile lamaphupho azwane mani. Lawa esithakatha ngawo. Ayikusone kathi asebuyile marazi ba. Yaziphuphe hey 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 hey. Okay. Marazi sayolala. Hey. Hayo. Uphara sebeyakhula Nkosi impela. Hey. Uyamarazi. Yazi ukuthi lo zwane wakho nje ubephapha kanje ukuthi unentombi embi kanjani. Eh nakho usuqalile ke namanga. Ngazini ukuthi uzobheka. Bamba nje. Yo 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 yo. Yayiva-ke ngoku. Ha ha ha. Ha. Ephapha kanjena uzwane. Yebo-ke, yebo-ke. Yes. Yazi nasenze kanje. Asilindeke na ayifikele umnikazi wecala. Funa achazele namathumbu. Uthi yini le? Okay. Oh, sawubona mngane wami. Oh, uyazwa. Hawu. Mana ke mngani wasuphendula nje. Wadumala nje mngani wami. Yini ulambile? Hayi, eh. Kanti lutho mbhemu. Yini bo? Hayi, lalela, ukuthi nje ngiqeda kubona isithombe sentombi yakho. Ayi, ayi, ayi. Awu uyangiphoxa. Hawu. Uphapha kanjena Zwane. Kanti uthola nehleza li ayi Zwane mfowethu. Ayi ayi ayi. Hayi Zwane. Yini lo jula nayo ngempela? Cha uyangiphoxa. Yes. Hawu. Hey madoda, yabona kwenzeke namhlanje? Hayi. Impela ayigeza izandla. Hayi, hayi bo mzala. Wasushaya izandla kuhle komama bangolesini. Kwenze njani? Hey, wemzala, wemzala. Yabona into eyenzeke namhlanje? Hayi angiyazi mina le. Yazi wishiwishi. Iyona-ke leya. Kwenzekeni mzala? No mzala yithi ngihlale phansi. Ngizokuxoxela kahle mzala wami ukuthi kwenzekeni namhlanje emsebenzini. Woza nazo, woza nazo mzala, woza nazo. Lalela-ke mzala. Nansi into esiyenzeka la. Mzala mina bengiqala ukudla ipizza ngalelu hlobo mzala. Hayibo. Hayi angiyazi. Lento. Hayi hayi hayi. Imake mzala. Kanti kwenzekeni? Lalela phela mzala, lalela mzala. Ubaba uMakhathini phela usemanzini wathenga ama-pizza awu-35. Uyitshela ukuthi ama-tiles. Hayi. Sayethande uphi we. Hayi sayibulala man. Hayi. Eh.